Sanibona nonke bantu bakithi. Asajabula ukuba namhlanje la kule interview yabela bendabuko. Igama ngizwa waphakathi le usize sabe ntombi yawashezi baba uMakatula abazalwana abasindisiwe babesefuna gospel bemahlanga nhlobo nomuthi ephila ngoJesus kwathi ngoba nakho uma wami wayezalwa kwashezi ezalwa ubaba wakhe owabe ewuphatha umuthi kwasho ukuthi mina nomkhulu wami sezwana kakhulu ngakhulela phansi kwesandla sakhe ngijahamasho wakhe lokho ehamba nami siyokha imithi yakhe eza engifundise nanokuyithaka kwasho kwesandla sami sibukhali bathi kukhona lapho ekubeni bukhali kwesandla sami wabe ezwana nomunye ubaba wakwabhala isibongo okuthiwa uMathibane. Lo baba lo wayephethe izinsizwa zesigodi sami, imithi ilandwa kuyena ngoba ngaleso sikhathi kwakunezimpi emampondweni. Okuthe mangabe sesisebenzisana nalo baba kwaba uyena owabona ukuthi isandla sami sibukhali emthini, wangithatha naye wamsondeza kuyena. Kagcina sekuyimina emhlanganisa imithi yakhe ngoba ebona ezwa isandla sami sibukhali bangangekaze besiphathe isitulo nangisebuhlanhleni nje sifunde esikole ngisebenzisa leyo mithi kamkhulu naleyo baba leyo ntanga yami baze wafika ezingeni lokuthi ngiyayeka ukufunda ngiyaya emsebenzini. Maze ngihlangane nobunyanga bangempela uthe sengisebenza ezindaweni ezesithemba ngahlangana nobaba thizeni wakwaTembe owayesuka neMangosi uthi uSevetha igama lakhe uTembe. Ubaba oyinyanga aphinde abe yisayoni ethwasisa kani namaphupho-ke ayengikhathaza engange ngiphuphe ngindiza phezu kwabantu abanye nangabe ngihamba nabo noma mhlambe ngizosuka mina ngigqume ngihamba ngaphezu kwazo zingafinyelelanga ngikhona mina. Basukela lapho-ke maze manjena ngize ngibe namaphupho wamanzi ngihlezi nabantu engingabazi emanzini. Uthe mangabe ngifika kubaba lo engishoyo ubaba uTembe wafika wakubamba konke lokho ungazange ngizimtshele. Wangitshela ukuthi nginedlozi lasemanzini kwasha kwacima amandiki namandla engakwazi ukuthi kuyini konke lokho. Okwakungihlanganise naye kwawukuthi ngoba ngangikhulela enkonzweni ngangilokhu ngiyivakashela inkonzo yakhe ngoba into ehlangene noJesus ngangisayithatha serious ngaleso sikhathi. Uyena ababe ngingabonga-ke lowo ngithi ubaba uTembe wangiphakamisa wangenza ngaba yilo muntu engiwuyena. Nanokuthi sengihambe amazwe angakanani ngihambe ngifunde ey'khwama ngey'khwama kodwa isikhiya savulwa umkhulu naye ubaba uTembe. Ngikhuluma nani nje namhlanje bonke abangazi kahle bazi ukuthi nguUPhuphethakatha igama lami lelo besemnyangweni. Angazi noma ngisho ukuthi ngiyathakatha yini kodwa nguUPhuphethakatha. Imisebenzi engiyenza
ubaba uTembe vele wangithwasisa waze wangiphothula, kodwa mina ngizingami wona msebenzi engingawuthandi loyo wokuthwasisa. Yebo, ngiyamethwasisa osuke esefikile, nganganokuthi namanje nginabo bawu-8 abaphuma esandleni sami, nabo sebenenga, ngibona abathwasisa kakhulu. Mina nje abantu engibathwasisayo kakhulu yilabo abasuke bezofunda umuthi, efuna ukwazi umuthi impande, ngoba mina umuthi angiwuthwaselanga, ngawufundiswa amadoda ephila wabuka ngamehlo. Ngikholelwa kakhulu emthini engiwenzayo, ngikwazi ukuthi uzokwenza ukuthi noma ngeke ngene deep kakhulu, kodwa nje abantu abangifundisa umuthi bangifundisa ukuthi ilumbu lenziwa kanjani bese lilashwa kanjani. Awukwazi ukukhipha ilumbu ongakwazi ukulifaka. Umzekelo nje, nangumuntu ubhajiwe, mhlawumbe ushawe ibekelo, kwehla amazambane akhe azawushaya emadolweni. Uma ungakwazi ukuthi kwenziwa ngani lokho ukuthi kube njalo, ngeke uze waphuphule. So into enjenganaleyo, ukuze ukwazi ukulungisa funa kuqala ukwazi nokona ukuthi kubonewe kanjani maze kube njena, ngifunde kanjalo ke mina. Abantu-ke engibasiza kakhulu ezifweni, abantu abawayo. Uma ngabe kuthiwa nje umuntu uyaxhuzula, owami loyo anandaba ukuthi uyiswa yini, ukuthi ubone isilwane walimala ekhanda, walimala ezandla, uma ngabe ewa nje exhuzula, owami loyo. Uma ngabe entshontshelwe kunempahla zakhe ey'ntshontshiwe emzini wakhe, ona mina ngiyakwazi ukumsiza lowo muntu. Uma ngabe ebulawe ngesikhala, ejuthuliwe, ekwaziwe, kumbe edlisiwe, kuyisandla somuntu esidale wafa, ungabiza mina vele uzobalanda. Bayathanda kabathanda. Ngisho ngaba bangafile, bangabelimele, loba nje igazi lakhe nelomlimazi lizoba. Abangaziyo-ke sebeyasho ukuthi ingakushiyelani lokhuya nalokhuya nalokhuya. Angiboshwe emnweni la uchaza yonke into. Inhlanhla yakho wena ongaziyo. Kodwa ngikhona ukuPhuphethakatha. Umfuka Magadule. Inamba yami ithi 083 4795 I-email address uPhuphethakatha59@gmail.com. Yimi loyo. Ngithokoza. Angibuze-ke mbijana, ngizwe lapho uphatha igama lokuthi wawusakholelwa kakhulu kuJesu, kwabuye kwashintshaphi? Yini yashintsha leso simo? Ngahlangana nabanolwazi ngenkolo yendabuko. Ngase ngithola naneqiniso lokuthi inkolo yobuKristu le inhloso yayo kube kuyini maze ilethwe la. Angazi noma ngakuchaza yini lokho, ngoba ngiyakwazi ukuthi akuhlonezi ngakho. Silaleni. Inkolo yobuKristu maze ifike la kulela akondwana uthi umlando uKhweli Victoria, uma ngabe uZulu ehlula amaNgisi ewabhasa ngenkonzo nephethe inganono empini yaka-1879, bayehlulakala belungu sebemjubula bukhoma point blank range, uKhetshwayo engadubuleki inhlamvu kuthiwa yishayile utheni iyoshaya leso sayishini umlungu. Badubula baze bababili, kodwa uma kuzodubulwa wesithathu wathi ukhomanda wabo, no, yekani nizophela. Base befonela uQueen Victoria. uQueen Victoria wathi leyo nkosi yamaZulu ayigqokiswe impahla lezi kodwa ey'mbilinjisi lezi zosayishini zamasosha, wagqokiswa wafakwa emkhunjini wasiwa khona phesheya kwey'lwandle. Waze wayofika ekomkhulu
likaQueen Victoria lapho owafike khona waphakelwa ukudla okwabe kunepoison. Wathi babefika nakho phambi kwakhe ladabuka iplate lachitheka. Wakhomenta yena wathi unoshevu. Babona ukuthi behlulekile lapho bamhlalisa izinsuku ezintathu kanti balambise amabhubesi emphandweni. Ngosuku lwesithathu bamthatha bamfaka emphandweni amabhubesi emehlisa ngento eyikhesha. Bawufika ezansi kuyibhubesi lesilisa nabafazi bakhe. Uthe mangaba ehla eyofika phansi abaleka zonke amabhubesi abafazi kwasala indoda. Yafika yamkhotha izandla yena wayiphulula imyele lo. Indaba leyo esiyisekelwa abadala. Bayaxabeka abelungu ukuthi ayinhloboni umuntu ongahlwa ibhubesi ngoba namanje niyakwazi lokho ukuthi mangekubamba ukhosi kuye labantu ababangayo abathethe bawufaka emabhubesini ongesiyo inkosi lizomudla ibhubesi isinguni leso. Uthe mangabe-ke sekwenzakele lokho washo ukuthi manje upoison uyawusensa amabhubesi ayamazi ukuthi ukwabo uyinkosi. Abafazi badedele eceleni ukuze inkosi yamabhubesi ifike imkhothe ezandla ayimudla. Bafonela uPhapha owayephethe amaRoma ngoba amaRoma yiwona ayephethe uhulumeni. uPhapha wamaRoma uyena owaye-next to God wayesondele eNkulunkulweni. Babuza bathi sinale nkosi yase-South East Africa ebulale amasosha kaQueen Victoria ngaye. Manje useyibizile wayibizela la upoison kangeni mabhubesi kawedli isibhamu wasisebenzi simenze njani lo muntu. Kuthiwa-ke wathi uPhapha Queen Victoria uma ngaba usathanda ubukhosi bakho buqhubeleke phambili godukisa loyo muntu ephila abuyele ezweni lakhe ngoba ezweni laleyo nkosi umuzi nomuzi unethempeli lawo. Abahlangana ethempelini elisentabeni. Ezweni laleyo nkosi umuzi nomuzi unethempeli lawo. Babesho izigodi indlu ngasenhla. uPhapha wayenolwazi ngesimo samasiko wala ukuthi kuphilwa kanjani umuntu nomuntu noNkulunkulu wakhe, hayi ukuthi kunoNkulunkulu esihlangana ngaye entabeni esontweni. Lezi zinto esithetha kuzo amadlozi amathempeli. UbuKristu-ke kuthe emveni kwalokho kwathunyelwa ama-missionaries kwathiwa the only way indlela esingabulala ngayo lo yaNkulunkulu onamandla kangaka wase-Afrika asithumela befundisi bahambe bayoshumayela ivangeli lobuKristu behlukanisa abantu neyikhumba behlukanisa abantu namasiko kuthiwa amadimoni. Ukuze futhi nikhande iy'kole befunde ezikoleni befunde ukuthi Jesus Christ indaba intshontshe ehlatshelwe amadlozi ungayidli ngolile. Ngizama ukuthi-ke ngibuyela kuloya mbuzo ukuthi ngangingathi uJesus ngimthathela phezulu kwenza hayi impela ngangibukela phezulu njenge-TV yasethaveni. Uthe mase ngithola lo lwazi kodwa no kanti ayikho lento. Kwakuzolahlekiswa abantu ukuthi behlukane nokubona babo. Sizama ukuthi-ke yonke le nto ye-Christianity kuthiwa sabaKristu vele kwakuzolahlekiswa abantu behlukane benyanye ububona babo. Yingakho-ke ngingasayifunda ethi Jesus eduze kwami. Kuwena kuthini uma ngabe ubona belapha bendabuko kuyibona namakhosi akaZulu ekhuluma ngayo uJesus? Kuye kuthini kweyakho inhliziyo? Ngiye ngizwe ngidabuka kakhulu ngoba okunye nje yakuzwa ubuzwa ngamakhosi akwaZulu. Ngixolise ukuthi ngizokhuluma ngenkosi enkulu uMdlokombane uMayaphela uXhosa. Naye umlando wakhe ubebizwa ngomKristu bekuthiwa naye uyi-devoted Christian. Yini into ayincela esikoleni ukhulele kubazali ebebekholwa kule nto laba abamzalayo.
belahlekiswa isikole kahle kahle saphazamisa abantu seza nokhanyo kodwa manje sabe sifake sidisguise into ezobulala ukuthina. Angithandi impela ngoba abantu uma ngabe ubatshela ngezinto zamasiko babuza ukuthi kubhalwe kuphi. Sekungijabulisa nje ukuthi manje sebeqalile abantu abafana nawo-VVO nawo Baba uDlamini seziyabhalwa nezethu izinto ngoba ingane yesikole ne-degree once wayitshela ngendaba yenganekwane ubuze ukuthi ibhalwe kuphi leyo nto bakholelwa ezintweni ey'bhaliwe. Nathi ezethu uma sike sayibhala bazokholelwa kodwa kunzima kuzoba nzima soba kuba ngamapiki ngoba vele uJesu usamile ey'nhliziyweni zabo. Ngisho namakhosi uyuthola ukuthi inkosi manje ike ibhuqe phansi ibeke izandla abafazi kuthiwa bawobhishophu, which is nonsense. Aliphatha ngisho amadoda amanye ekhanda lenkosi ngaphandle uma beyigunda bayaziwa futhi abantu abayigunda inkosi hayi nombani. Manje siyiphatha ngisho nabafazi ngenxa yalo Kristu. Mhlawumbe yiphi indlela engalamula ukuthi abantu babuyele masiswe nje kwakuthiwa izinto ziyabuyela ebantwini, mhlawumbe la ebantwini njengoba sibone ngazuthi kahle kahle ezamasiko ziphazamiseke kakhulu ngenxa yenkolo. Yiphi indlela obuka ngayo ukuthi abantu basangasizakala? Lula kakhulu baba, lula. Nangumkhombandlela uyabona amaSulumane anenkolo yawo akahlangani nakancane noKristu. Uma ngase nathi sibe ney'nkolo zethu zesintu ukuthi mangabe kuthandazwa ngesintu kusho ukuthi ube nendlela ukugqoka ngakhona kube ngeyesintu namasiko afuna njengobona Islam banento banesikole sabo esifundisayo nge-Islamic. Nathi kudinga ukuthi sibe ney'nkole zethu kube nabantwana abazofunda bebancane from grassroots bebancane bafunde ukuthi izinto azenzeke ngesintu. Uyangizwa nje nami ngixengekile ngikhuluma nawe umuntu omnyama kunamlungula kodwa ngilokhu ngifaka isingisi ngancela yona le poison. Mawubuka-ke njengoba kuhulumeni wabantu abamnyama kuyena ophethe, uyabona yini ukuthi kungenzeka lokho ngendlela kuyiyona ngoba sibuka kunzima kunjeni ukuthi uhulumeni wethu angayivuma into enjalo ukuthi kube khona ey'koleni into engafundisa ngesintu sethu? Uma ekwazi ukuvumela amabhunu ukuthi abe nombutho weBuremach, avumela amabhunu abathi ne-African AfriForum, nathi kufanele sibe ne-AfriForum yethu igama esilibiza ngalo. Ithina esilele esingakuphakameli okwethu sifuna ukufunda abelungu siyinkotshanqoko sifuna ukukhangezwa asiphakami lokhu kufanele siziveze thina ukuthi nasinjena sidela ukuthi siphathwe kanjena. Njengalokho sihambe sijova kuthiwa siyakhutshwa njengenkomo kuthiwa sihambe siyojova sengasiyinkomo. Thina asisho ukuthi thina izifo siyivikela kanjani, sivumela umlungu. Akekho uhulumeni omnyama ophethe ngicela utshenipelisi. Lo hulumeni ubanjwe ngokubhongwane ulawula iy'gwili la zaphesheya nezanga ukuthi labantu abaphathwe kanjani ukuze iy'nxiwa zabo zemali zime kanjani. Akekho umuntu ophethe la baphethwe izigwili izona ezibakhomba ukuthi basiphathe kanjani. Akekho nje umuntu ophethe la.